Eh singomafa ake sibongele nje uKhuzani umfowampongosi inkunzi malanga yale nkandla eMandaba. Khuzani mfowethu siyakubongela, i-album yakho ina 5 days iphumile kodwa ineyingoma eziwu2 manje alapha ya ku YouTube, ineyingoma eziwu2 esezihlanganise imillion lama views. So siyakubongela kakhulu ke Khuzani mfowampongosi, hayi usho ukuthi ukhuphuke kakhulu this time around. And ngiyabona ukuthi kukhona ingoma esithathu ezayo manje ezohlanganisa na imillion lama views. Shuthi lothi liphela isonto u7 days. Yothi uphela u7 days ukhiphile mfowampongosi. Uzoba unengoma eziwu3 esezihlanganisa imillion lama views. So siyakubongela kakhulu ke ngani yakwethu, siyakubongela Khuzani mfowampongosi le nkandla eMandaba. And ke ingoma zakho ziloko zimile lapha yana kuma trending songs. Nokuwumlando ke nokuqalekayo emlandweni ukuthi ingoma zomuntu oyedwa zize zibe u3 zilandelelana. Number 2 ingoma yakho lapha ya kuma trending songs on YouTube. Number 3 ingoma yakho. Number 4 ingoma yakho. Sesinesikhathi ke sihleli ngicabanga ukuthi sina 4 days zihleli lapha ya zilandelelana ngalo lehlobo. So siyakubongela ke inkunzi malanga Khuzani mfowampongosi. Yabona mina ke ngisithandela lethi gqoka kahle. Angikwazi ukucula bafowethu kodwa khona le ngoma ethi gqoka kahle. Hayi bafana hayi. Le ngoma ingikhumbuza umgqumeni, le ngoma le ngendlela ayicule ngayo umfowampongosi. Ucula saba umgqumeni, yayibona saba umgqumeni like. Saba umgqumeni. Iyayizwa lento engishoyo. Bafowethu nibe right baba yethu.